uzwa ukhala kwabantwana bakho. Haleluya. Nasenentambama sizwa izwi likaNkulunkulu bengcwele egameni likaJesu. Ngophuthuma kakhulu sizovula amabhayibheli wethu encwadini kaMateyu chapter 11 verse 28. Yes, Jesus. Ifunde kanje. Funda Jesus. Hallelujah. Ithi nina enkhatheleyo nenisindwayo yizani kuJesu. Hallelujah. Nizakusindiswa. Hallelujah. Nina enkhatheleyo nenisindwayo yizani kuJesu nizakusindiswa. Hallelujah. Ithi nina enkhatheleyo kungenzeka ukuthi namhlanje ebusuku uyasindwa, usindwa ukufa okuthize emzimbeni, kodwa uJesu uthi yize kimi mina ngizakuphumuza. Haleluya. Uthi Jesu mina ngizakusindisa. Haleluya. Okusho ukuthi yonke into iqala kuNkulunkulu. Haleluya. Asizi kuJehova kumnandi, kepha size kuNkulunkulu sidangele, size kuNkulunkulu sikhathele, size imizimba yethu ibuhlungu, size kuNkulunkulu ungavumi, size bekhaya bangafuni, size sixabene namakhelwane, kodwa masifika kuJesu athule umthelo wethu. Jesus. Hallelujah. Lithi iBhayibheli ophuzayo kulawa manzi akasokoma naphakade. Hallelujah. Lithi ophuzayo kunomthopho akayisoma naphakade. Hallelujah. Hallelujah. Sizothi namhlanje uzophuza amanzi kuJesu. Hallelujah. Awusokoma naphakade. Hallelujah. Wena ukhathelwe, akhathale ukhathazwa yini, akhathale ulinyazwa yini, akhathale ugula ngasiphi isifo, kodwa namhlanje waza kuJesu uzophulukiswa. Naku kuzamazama kwachima mayibuye. Haleluya. Uthi uzothola ukuphiliswa. Haleluya. Uthi uzothola ukuphila. Haleluya. Size kuJesu kungekho mnandi. Haleluya. Lana sibuya khona kukho mnandi, kodwa masifika kuJesu sithola ukuphumula, masifika kuJesu sithola peace, masifika kuJesu sithola amandla okumelana nayo yonke imali ebhekiswe empilweni zethu. Haleluya. Ithi asikho isikhali esibekelwe mina esiyophumelela. Ngisho njalo ebusuku ukuthi asikho isikhali esibekelwe isikhathi samabuya esiyophumelela. Haleluya. Sizothandaza namhlanje, asikhathali igebengu zasemabuye zicabanga ukwenzani, kodwa namhlanje ifike ekugcineni uNkulunkulu wethu uzophendula esezulwini. Uthi umane munye nihlangene nithandana ngiyofika mina ngibe ngeyesine. Haleluya. Uthi abantu bami makasithobe phambi kobuso bami, ngabesha ngisezulwini bese ngiyabaphendula. NaNkulunkulu azophendula abantu ngasebusuku. uNkulunkulu uzophendula ukukhala kwakho. uNkulunkulu uzophendula ukuthi kudala ngifuna umsebenzi kodwa ngiwutholi. uNkulunkulu uzokuphendula ebusuku. Dala ukhala kukhona ngapha ngakhona, kodwa namhlanje inkosi ikhambele. Haleluya. Uthi Jesu emnyango wakho kugcwele igazi likaJesu, makufikisela liyodlula ngenxa yegazi esesithapheni somnyango wakho. Waze uzothola into zakho ebusuku, waze wakwamukela into okudala okade uyifuna. Abanye bethu bafuna umshado, abanye bethu bafuna umsebenzi, abanye bethu bayagula bafuna impiliso. Ngithi waza kuJesu uzothola ukuphiliswa. Namhlanje sizothandaza thina sonke egameni likaJesu. Yingakho sidele konke sasuka emakhaya sazomemezela ukuthi khona le ndoda ithi letha umthwalo wakho izakuphumuza. Nina sekhathele, akhathale ukhathazwa yini, kodwa khona le ndoda izakuphumuza. Oh yes, Jesus. Abanye babamama bakhaliswa abantwana babahluphayo, kodwa namhlanje uJesu uzophilisa. Hallelujah. Oh yes.
ukuthi waza kimi wena ukhathele nosipha wazi uNkulunkulu akubakala umshado wakho wazi uNkulunkulu akubakala umndeni wakho. Oh yes, Jesus. Amen. Singabonakala njengabantu abangabhadlanga emakhaya ngoba sila sizoba ngumsindo. Abanye bethu sibabangela umsindo kodwa silethe into yodwa, igama elinamandla, igama likaJesu. Elinamandla igama likaJesu. Uma ubiza igama likaJesu linamandla. Uyamchaza uJesu akamsho ukuthi ngoba wena usukhathele ungezi kimi. Angikhathali ukuthi abangani bakho batheni, angikhathali ukuthi amakhelwane batheni. Maybe bathe wena uzofeyila esikolweni angeke uze uphase, kodwa namhlanje uzophasa. uNkulunkulu uzovula ingqondo. Haleluya. Ukuhlakanipha umesaba uNkulunkulu bese kuthi funani kuqala umbuso kaNkulunkulu konke kuzonezelwa. Amen. Jesus. Funani kuqala umbuso kaNkulunkulu konke kuzonezelwa. Haleluya. Haleluya. Phela umuntu okhola omncane ongangokwenhluvana omncane ongangokwesitha khola kwakho omncane kuzokuphulukisa. Haleluya. Uma nje uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu inkosi. Haleluya. Nomsindisi wempilo yakho. Sizela sizothandaza nawe. Azange la kuzokujaja ngempilo yakho. Azange la kuzokhuluma sikuhlebe. Kodwa sizotshela into yodwa. Likhona igama linamandla. Uthi likhona igama elinamandla. Likhona igama elinamandla. Libuzeni kumina khona igama elinamandla. Haleluya. Abantu bayangazi namba ngamakhatshisi. Ngibuya kukhaya kusithi but today ngihamba ngenyawo zami. Yegama elinamandla. Yingakho kungasabi nginesibindi sokuma ukuthi uJesu inkosi ufuna iminyango evaliwe ivuleke. Namhlanje sizomemezela ukuthi ukuhlupheka kwakho kuyaphela, ukhala kwakho kuyaphela ngenxa yegama. Siphethe igama likaJesu. Siphethe igama likaJesu. Lithi iBhayibheli lami umuntu akaphili ngesinkwa sodwa kepha ngamazwi avela emlonyeni kaNkulunkulu. Oh haleluya. Umuntu akaphili ngesinkwa sodwa. Baningi abalala bengadlile bafi ngenxa yezwi lesivumelwano sikaNkulunkulu ukuthi umuntu akaphili ngesinkwa sodwa. Tshela umakhelwane umuntu akaphili ngesinkwa sodwa kepha uphila ngamazwi avela emlonyeni kaNkulunkulu. Haleluya. Tshela umakhelwane usazi ukuphila. Haleluya. Usazophila. Haleluya. Kumnandi ukuhamba noNkulunkulu. Kumnandi lithi iBhayibheli bakubuza bathi uNkulunkulu wakho mangabe ungena esimeni kodwa uNkulunkulu ungena nawe esimeni. Haleluya. Namhlanje siyazamazama isithembu. Awuthi isandla sakho la khona ekhaya ebhodweni wathi isandla wathi nali iqhibi niyasebenza nisusa mangingasayi mangingasayi wathi Jesus mangingasayi oh Jesus lomusa wasebusuku wabazalwana ungasali kule musa wasebusuku wabantwana Sunday school akhulume nami ningasali kule musa wasebusuku. Haleluya. Ningasali. Haleluya. Lithi iBhayibheli kubantwana hlonipha nonyoko kuzinsuku zakho zambi. Sasilimala kangaka singabantu abasha yingaba hlonipha abazali, hlonipha uyihla nonyoko ukuze insuku zakho zande. Jesus. Wathanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda wena. Noma kulalo umakhelwane wamthanda njengoba uyithanda wena. Kushizwe. Oh Jesus. Manje umthetho kaNkulunkulu. uNkulunkulu yakuza sezulwini. Haleluya. uNkulunkulu ukunikeza umnyama wodwa. Uthi ngithande ngenhliziyo yakho yonke, nomphefumulo wakho wonke, nengqondo yakho yonke.
noma bangazodwa uNkulunkulu ekuqaleni uNkulunkulu phakathi lithi iBhayibheli ungabuyisele kubi nokubi bathandeni benjani lithi uNkulunkulu uzonenzela umusa emabuye sondelani sizothandaza sonke uNkulunkulu unenzela umusa waza Pastor Moyo uNkulunkulu unenzela umusa namhlanje ebusuku abafuna ukuthandaza baphakamisa izandla abafuna ukuphilisa uJesu silethe uJesu mayakhona athi Jesu ngakudinga kulesimo engikuso vela uNkulunkulu ngakudinga ngifuna umsebenzi akuwutholi ngiyahlupheka lala ngadlile yehla oh Jesus akukho ngenzeki phambi kukaNkulunkulu konke kunesikhathi sakho phansi kwamthunzi welanga kunesikhathi sakho ingakho khona isikhathi sokukhala ingakho khona isikhathi sokudedlamazini khona isikhathi sokufa khona isikhathi sokuhamba usulazule emhlabeni khona isikhathi uNkulunkulu akaze ukuphulumisa amadoda amathathu esifakiwe esithandweni somlilo wena ubungubani imindalo yonke yakwazi ukumlalela ulwandle lakwazi ukumlalela bawungabani ukuthi ungamlalela wasathandaza sonke namhlanje silethe uJesu ophilayo namhlanje silethe uNkulunkulu onamandla namhlanje silethe isibusiso sakho namhlanje silethe breakthrough emzini wakini namhlanje akekho ufane nokufika kwakho on this spot masuka la uzosuka ugcwalisa amandla I tell you the truth kusasa uhamba ufaka isifini uzobuya uzofakaza ngikhuluma ngikuKristu ngithi namhlanje mawugula uzophiliswa today kusasa uzobuhamba ebaleni lakho ngenxa yamandla avela kuKristu Jesu sizomemezela ukuphila afuna ukukhuleka nathi asondele seduze ukhona umfundisi uzokubeka izandla afuna uphiliswe namhlanje nofuna uJesu nesaqhathelo nesindayo makaze kuye uJesu ngithi manje bazalwane bafuna umthandazo egameni likaJesu sizokhuleka nawo bafuna umthandazo sondela ngegama likaJesu sondela bafuna umkhuleko sondela uzoma la egameni likaJesu waseNazaretha sizothandaza nawe egameni likaJesu Kristu sizokhuleka nawe egameni likaKristu haleluya mangasali ngokufanele gijimuze phambili sizokhuleka nawe egameni likaJesu waseNazaretha baba wethu ongcwele uNkulunkulu ophilayo uNkulunkulu onamandla uNkulunkulu osithandayo uNkulunkulu onafefa baba wazi inhliziyo yakhe wazi inhliziyo zenhliziyo yakhe baba uzomenzela konke akudingayo egameni likaJesu akadingi ukumemezela phakathini kodwa amakhosi yamazwi njengoba wamdala egameni likaJesu lezizidingo zakhe uNkulunkulu othengele uyaphilisa uyakhulumisa egameni elinamandla uNkulunkulu osakazela egameni likaJesu siyabonga umusa ebusuku siyabonga amandla ezulu ebusuku egameni likaJesu Kristu ngifese ngisho bathandikayo ngithi uNkulunkulu umezenza izinto emhlabeni udinga umuntu haleluya noSathane naye umezenza izinto naye udinga umuntu azomgibela mthume ukuthi ayenza lento afuna yenza haleluya bathandikayo nathi simile ebusuku egameni likaJesu umfundisi eshumayele kamnandi nathi simile sithunywe ngamazulu sithunywe empilweni yakho ukuthi sizokhuluma phezu yakho impilo egameni likaJesu Kristu bathandikayo haleluya ngoba le mpilo esiphilayo ingumoya le mpilo esiphilayo i-influence ngumoya egameni likaJesu Kristu njengoba sizomemezela ukuphula empilweni zabantwana bakaNkulunkulu bathandikayo haleluya ngikhuluma nomuntu ubhulu wami namhlanje mini angisendela isithombe aku-aeroplane aye-Scotland athi ngiyodinga amadlelo omhlaza ngaphesheya mangiphendula ngithi mngani wami mina la engikhona
unoJesu sizomemezela ntambama uyasebenza kodwa kuhlangani makuphela inyanga uyoboleka imali hayi bathandekayo khona uJesu uyakhululana nasebusuku akukho ukuthula emndenini akukho ukubambana emndenini kodwa sizokumemezela uJesu ebusuku uyakhululana bathandekayo uyaphilisana uJesu uyakhululana uyaphilisana abagulayo bayaphila abangaboniyo bayabona abangahambiyo bayahamba abangasebenzi bayasebenza abakhathazekileyo banikeza ukuphumula unoJesu sikumemezelayo uthi buya mntwana buya buyele ekhaya imahala lento bathandekayo lento yasekhaya idayiswa imahala ungakhohliswa ngabantu abazadoza nemali ngikuthandaze into yasekhaya imahala bathandekayo imahala asizukudayisela kwanto kodwa sizokunikeza igama likaJesu mahala ulikhatha mahala uliphise mahala ulikhatha mahala ulisindise mahala imahala yasekhaya. The price was paid for you. The price was paid for me and you. Ukhathazwa yini namhlobo wami? Ukhathazwa yini namhlobo wami? Sithathela uJesu ebusuku. Ukhathazwa yini namntakaThixo? Sithathela uJesu ebusuku. Yena yethu uyaphilisa. Yena yethu umile kuze kube semaphakadeni. Bengiyisemalangeni. Ngithi anytime bathandekayo. Siyezwa kuthiwa umhlaba wonke usushaya nge-nuclear bomb. Washabalala kwasani wafa wonke umuntu. Kwaba yikuphela komhlaba. Kodwa lo Jesu sizomemezela ebusuku nangale kwesiphetho yena ukhona. Haleluya bathandekayo. Haleluya. Senzele nje ifeve ebusuku. Uyikhethe inkosi. Ungabona umuntu omusha ofana nabo abantu abasha bathanda ubumnandi. Ungabona umuntu omusha njengami ekushiya konke. Ashiya skin jean. Athi ngizogqoka isudu ngiyoshumayela. Kusho ukuthi khona into ayibonile. Haleluya bathandekayo. Ikhona into engayibona. Engayiboniswa ngamazulu. Nawe senzele ifeva. Usondele eduze nenkosi. Uyabizwa ebusuku. Uyafuna ebusuku. Amazulu ayakudinga. Inkosi yamakhosi ithi sondela mntanami uzothola ukuphumula. Inkosi yamakhosi ithi sondela. Akukho kwa depression ekhaya, akukho kwa suicide ekhaya. Sondela mntana sekhaya. Yaphilisa le nkosi. Uyaphilisa usimakade. Uyaphilisa usimakade. You have been feeling like giving up in life, but you don't uNkulunkulu esizomemezela ebusuku uzokunikeza ithemba elisha. Awazi ukuthi ubambele uhlanganise nani, kodwa lo uNkulunkulu esimemezelayo ebusuku hayi wenza kwenzeke mzalwane wami. Akumtrust uThixo. Can you try this God? Egameni likaJesu ngizothandaza. Ngizothandaza lapho khona nje. Uzophakamisa isandla sakho bese uNkulunkulu onamandla onesandla sakhe singafinyeziwe uzokuthuthula okhona egameni likaJesu. Iminyango evalekileyo iyovuleka ebusuku. Wena obungalala ebusuku namhlanje uzolala ngegama likaJesu. Wena obukhathazekile ukhala inyembezi kungekho okubhekileyo kodwa ebusuku uzothola ukuphumula. Phakamisa isandla sakho ngiyathandaza lapho khona. Uyakwazi okudingayo, uyakwazi okukhathazayo egameni likaJesu. Njengoba silapho bathandekayo ebusuku, we mean serious business. Njengoba silapho ebusuku bathandekayo, we are not acting, we are not pretending. Asipretend into yasekhaya, asipretend as if uNkulunkulu unamandla ngoba vele unamandla. So phakamisa isandla sakho ngokukholwa ebese lo uNkulunkulu esimshumayelayo ebusuku uzothinta every area of your life. And I promise you tonight, your life will never be the same again. Egameni likaJesu siyathandaza. Baba wethu inkomo, izwi lakho linamandla selishunyayelwe. Baba wethu onamandla libuyele kuwe lingawenzanga umsebenzi. uNkulunkulu ingcwele uprofethile ngezwi lakho. Bheka loyana okhathazekile enhlizweni yakhe. Bheka loyana okhalayo ebusuku. Bheka loyana uNkulunkulu onamandla onke othi izinto ayihlangani. Bheka loyana baba
Isandla sakho sinamandla masibe phezu kwabantwana bakho. Ngegama likaJesu. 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 Isandla sakho sinamandla masibe phezu kwabantwana bakho. Isandla sakho sinamandla. Akufuleke emnyango ebusuku. Ayifuleke emnyango ebusuku. Ayifuleke emnyango ebusuku. Ayifuleke emnyango ayifuleke. Ngegama likaJesu. Lapho kufele khona abaphakathi. Ngiyakudashuleka ngiyafuleka ebusuku. Lapho kufaswe khona ngamagedange. Ayaphuleka ebusuku ngegama likaJesu. Kuyangena ukuthula. Kuyangena ama-breakthroughs. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Thank you, Spirit of the living God. Siyabonga moya oyingcwele. Siyabonga moya namandla. Siyabonga moya oyingcwele. Siyabonga moya namandla. Siyabonga moya oyingcwele. Siyabonga moya namandla. Siyabonga ukukhululeka kwabantwana bakho ebusuku. Siyabonga ukukhululeka kwabantwana bakho ebusuku. Egameni likaJesu. Akekho osofa phakathi kwabo. Ngegama likaJesu. Ogulayo uyaphila ebusuku. Ngegama likaJesu. Iminyango evalekileyo iyavuleka ebusuku. Ngegama likaJesu. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Egameni likaJesu Kristu. Ekhona yonke makathi amen. Sishayela umoya ingcwele izandla enkulu egameni likaJesu. Shayela umoya ingcwele izandla enkulu egameni likaJesu. Akhathalekile ukuthi usimamele ukuphi. Whether you're in the comfort of your home, umoya ingcwele uyangcwelela uyakuphilisa. Lapho ngizo khona, wherever you are under the influence of my voice, lo uNkulunkulu engimshumelayo, nami wangithola ngime ekhoneni. Lapho khona usimakade uyayinceda impilo yakho. Lapho ngizo khona, usimakade uyayinceda impilo yakho. Egameni elihle lokuFuna uJesu Kristu. My name is Pastor M. Moyo. This is Moving with Christ Ministries. Sikhonzela nje khona la ekhoneni ephuzane bathandekayo. Silapha eholweni every Sunday ngo9 o'clock. Silana eholweni kule holo ibhekile lapha ngasegate lerenki hithi labo. Silapha every Sunday 9 o'clock to 12 o'clock. Egameni likaJesu Kristu. Mangabe ufuna more details or more directions akhona ama-asha lapha yana. Phakamisa isandla bakubone. Egameni likaJesu Kristu bazobe sebekusiza with more details egameni likaJesu. Siyakumema ke nawe mhlobo wami othi ngiyafisa nokuyikhonza inkosi. Mhlawumbe umunye uthi ngike ngayikhonza le nkosi ngawa ngenxa yobunzima engahlangana nabo, okulingwa, okunyathelwa ngabantu. Sizovuselela ebusuku sithi vuselele kamntana enkosi ubuyele ekhaya egameni likaJesu Kristu. Mhlawumbe na ukhona uthi nami sengifuna ukutshintsha impilo yami because we are living in end times. Nawe ukhululekile, you can come and join us. It's free mahala bathandekayo. Yonke into yasekhaya is free mahala egameni likaJesu Kristu. If you have got specific needs, if you need a specific